nenzana naye? Kahlahla siyajola naye cause ubhuti onemali wafika nje waspenda. Sorry sisi, umthandiswa imali. Yebo ngimthandisa imali cause nginaye umuntu wami straight so yena kahlahla ngiyamnyuza for imali. Okay. Ngiyanibikelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba ngine-guest namhlanje, it means i-relationship yakhe la ikhona njengamanje ikhona lento aseyisola ukuthi asahambi kahle. So-ke uzosichazela kabanzi la ahlangana khona nomuntu wakhe kuze finyelela la khona engasatholi kahle ukuthi kwenzakalani, kodwa-ke uzosichazela yonke into. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo ngiyaphila. Right? Yeah, ngiyazama. Uyazama ne? Yeah. Nami ngiyaphila ke. Ngicela ungitshela igama nesibongo nanokuthi usuka kuphi la wazalelwa khona. Igama lami nguZiningi Wakanzuza. Ngisuka eGingindlovu. Ziningi? Ziningi. All right. Gingindlovu. Kuphi eGingindlovu? Muqeda nje kudlula eMandeni then kuba yiyona. Oh, okay. Wakhulela khona? Yeah, ngikhulela khona. So njengoba ula eThekwini njengamanje usuka khona noma mhlambe ikhona enye indawo la hlala khona la eThekwini? Nah, ngiyafunda la eThekwini. Oh, okay. Yeah. Ngicela ke sivele sihlale phezulu kodaba ungichazele ukuthi wahlangana kuphi nophesini wakho, nahlangana kanjani, kwakwenze njani? Ukuhlangana, ngiqale nje ngim-introduce igama lakho Sibonelo Shezi. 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 Okay. Uhlala eMayville. Okay. Sahlangana nje ukuthi ngise workshop ngangiyithengela nje yabo ngihlangane naye ke unfortunately kugcine sesiswapha inamba kwesikhuluma ngifonele acela ukungibona gcine sesibonana. Okay. Hayi uGuy angichaze ngokuthi siye kuma date yabo lokho ngisa kwi date isonto nesonto yabo uyispenda kunemali. Ulow date ubhuti abantu. Yeah. Okay. So makunjalo ukuthi ke gcina nami ngiyachazeka ke ngiyabothe angimniki ithuba. Yebo mangimnika ithuba ke siqale ke nge-18 August 2023. Okay. Siqale ke sijole kube mnandi kubo angazise nje. Kwathi ke siqala ngibona ke manje ukuthi uyangishintshela akasafani nakuqala. Okay. Ngishintshele I think last year. Part nonyaka if I'm not mistaken, yeah. Okay. Aqale mayibuya emsebenzini uzobuya late akangitshela ukuthi uzobuya late ahambe angangazisi nje like makuthi uzobuya late akangitsheli mina. Bese nihlala ndawonye? Yeah, bese sihlala ndawonye. Okay. Angangitsheli kube ukuthi ke even kungena i-call uzophuma phandle. Network ayisekho endlini? Ayisekho endlini i-network. Okay, manje. singaphandle. Sekumele aphumele phandle manje mayezokhuluma nefoni. Okay. And kuyaqala. Into yamanje nje angiyazi mina. Then usuku ke elingenza ukuthi ngize ngibhalele iBlack Life TV the day akhuhle khona ifoni kanti ipassword ngangiyazi. Okay. Wayazi ukuthi uyayazi wena ipassword? No, wayingazi. Okay, wawuyibona nje ngokuntshontsha. Wayibona nje ngokuthi yabo. Okay. Yeah. So mayishiya ifoni ke aye emsebenzini. I think wayekhohliwe. Mangingena ku-WhatsApp, angathi ngiyaqala ngaphi. Kuningi kakhulu ne? Yeah. Kuningi. Angazi ngaqala ngaphi but ila engabona khona ukuthi shuthi lezi zinto ade sezenza before ngoba besethola umuntu yabo. Okay. Yeah. Ngarealize lapho ukuthi hawu kanti all along ubejola nomuntu nje emnikeza imali kanti mina ebese nokuthi useyangibalela ukuthi ngizokunika imali ethize usiyozithole yabo. Okay. Kugeli lo musha engamazi senje anike maningi ama transactions useyakhishela imali useyanika. Ngabona ke lento ayingiphathanga kahle shame yazi. Angifuni amamanga ayingiphathanga kahle because ngibonile kushuthi ukuthi ukumnika kwami ithuba yena ubona ukuthi adlale ngalo. Yeah. Ekhaya lakho la uzalwa khona bebemazi ubhuti?
Yeah, noma bebengamazi abazali but sesibambe bemazi. Okay. Yeah, Bemamukela kahle. siyaxoxa. Yeah, siyaxoxa nje. Ekhaya So lakhe la bemazi. ezalwa khona wena bebekwazi. Yeah, bebengazi. Bekwamukela. Kahle nje. Ish, okay. The time kade nithanda kuhlangana ube naye uperson abethandana naye noma wathi kuwena usingle. Wathi kimi usingle futhi ngahamba ngokubona kwesikhathi ngabona ukuthi ya vele besingle because akekho umuntu yabo ngaleso Okay. sikhathi. Wena ngaleso sikhathi uhlangana naye bewusingle. Noma ngingekho phela single but lesi sikhathi Shuthi ubona noma ngingabanga uperson. single because phela ukuthi ngimnike mina ithuba lokuthi siqale ukudate mina naye ngabe ke sengihlukana nomuntu engangithola Okay. naye. Yeah, Uhlukana naye saqala. ngesimanga sokuthi ni yena usefikile. Usefikile Wena wasacrifice phela, i-relationship uyangistandela. yakho. Yeah. Okay. So ke mhlambe ngabe i-relationship isaqala wamtshela ukuthi mina ngomuntu wesifazane osanda 1 2 3 noma wathi hayi uzozibonela ekuhambeni isikhathi ukuthi mina ngomuntu wesifazane othanda ukuphathwa kanjani. Wakubeka kwabasobala noma wamnyekela yena ukuthi akazigesele. Ngamtshela ukuthi Okay. mina yini engithandayo yini engayithandi nje Okay. naye ke kwahamba ngesikhathi wabona ke Okay. So Yeah. uyazi. yes. So mangabe ugirl athi mina ngikhona kule relationship funda wena utshela inhliziyo yakho ukuthi ngikhona mina angindawo mfethu ngilana nje. Angibothi kuyoba lula lokho ukuthi ngisheshe ngi-accept. Kuzoba nzima. Kuzoba nzima kakhulu. But sekuyoba kuyena ukuthi after esebonile ukuthi sengitholile uwenze njani yena ngalo girl. Okay. Thina ama-females mesingena kubudlelwano sinakho ukuthi yabo la ngizele nje imali ekhanda, imali yamanzipho, imali yengubo zokugqoka kuphela lapho. Kube khona umuntu othi mongena kubudlelwana naye uthi yabo lo ngizohlala kuyena, ngiyamthanda, ngizomazanisa nomndeni wami la ngizalwa khona futhi ngi-willing utshela izwe lonke ngiposte ukuthi hayi lo muntu lo uyena okhona. So wena the time kade ungena kubudlelwane uye wathini enhlizweni yakho kade ungena kubudlelwane naye? No, ngesikhathi siqala ngitshelile ukuthi ngizozama ukuthi ngibe serious ngaye. Yeah, ngifocus kakhulu ku relationship yethu. Yeah. Okay. Ngitshelile nje lokho ukuthi Okay. Mangabe ke ethi uguy yes ngiyamthanda noba ubuthuni. yo Nalomunye ugeli ngiyamthanda ngicela nje ufunde ukuzitshela enhlizweni yakho ukuthi nobabili ngiyanthanda izinto enidingayo nina ngizonenzela zona kodwa uzokwazi ukuthi awukho wedwa nginaye ngiyamthanda yena futhi nawe ngiyakuthanda. ayi ngeke. Ngeke sami ngiphuma emakhaya nje manje isiZulu ngiyasazi. Ngaphandle mawukuthi naye he's willing ukuthi alenze iqiniso kimi. Alenze futhi nakuyena kodwa ngibothi kuzoba lula. Okay. Bese ninabo abantwana? Cha. Singakabi. Mhlambe bese nike naba naye ingxoxo eyela ngalapho Yeah, bisikhona njengokuthi nje ngoba bisikhona bese sihleli phekayo ukuthi uzoze ezovela ekhaya. Okay, bese nihlelile ne? Yeah, bese sihlelile lokho. Okay. Ithi ngivele ngimlando Gerrit because ngike ngafonela amalangeni njengoba sinikezile inamba yakhe. Ngamcela ukuthi afike kodwa akazi ukuthi wena bhalele ushow futhi akazi ukuthi ubizelwe ini. Kodwa uvumile ukufika. Cela uvele ngimlande ukuze uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Hayi nginkinga. Ngiyacela usungabe nolaka. Omunye umuntu wesifazane mengena kwi-relationship nomuntu wakho naye usuke esheliwe. Ayikho umuntu wesifazane ovela athi woza uzongishela sibanibani ngiwilling ukuhlala nawe othandweni kwakuthiwa nomunye umuntu wesifazane no. I'm sure uyazi ukuthi amadoda nakho ukuthi ngi-single ekubeni nawo omunye umuntu wesifazane mebonye omunye umuntu omusha. So ngiyacela noma kuthiwa ukhuluma naye ungakhulumi naye ngendlela ukuthi ufuna ukumkhiphelela ekudeni because nawe usheliwe njengawe njengoba nawe washelwa. So ngenze ukuthi amanga aqanjwe umlisa naye engazi ukuthi wena ukhona. So ngiyacela nje uma ukhuluma naye ube nesineke naye. Alright, ngizozama. Ngiyacela usilandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke i-guest yethu entsha
ivumile ukuthi sijoyine and nginethembela ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo esizofisa ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Igama lami ngokwanele Shabalala. Shabalala, Yebo, Mshengo. yebo. Usisi ngihleli naye yamazi? Ya, ngake ngamfanisa somewhere. Somewhere. Where is somewhere? Town. Okay. So, njengoba ula, ucelile ukuthi simhlanganise nawe, usinikezele inamba yakho njengoba sikufonelile. Sacela ukuthi usondele nganeno ukuze sizokwazi ukukhulumisana nawe. Uthi akekho right kahle hle kubudlelwane bakhe nophesini wakhe. And into edala ukuthi angabi right ifaka wena phakathi. So ngiyacela nje ukuthi umnikeze isikhathi sakhe nesikhathi sakho umlalele ukuthi kahle kahle yini la afuna ukukhuluma nawe ngayo. Okay, ayikho inkinga. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Sawubona. Yebo, njani? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Ngombuso ushilo ukuthi useke wangifanisa eTawu. Yebo. Nginothanda ukungaphatheki kahle Ngani? mayelana nomuntu wami. Angazi noma ujola naye, ngifuna ukuxoxela kulokho. Ukubuza ukuthi umuntu wakho sesuvana igama lakhe? Usibonelo Shizi. Oh, ngiyamazi Sibonelo Shizi. Sahlangana naye ematshwaleni. Nenzana naye? Kahle siyajola naye because ubhuti onemali wafika nje waspenda. Oh, sorry sisi, umthandiswa imali. Yebo, ngimthandisa imali because nginaye umuntu wami straight, so yena kahle ngiyamyuza for imali. Oh, okay. Niqale nini? Into yethu nje isayintsha nje. Isayintsha. Yes, isayintsha. Okay. Uwazi ukuthi mina ngumuntu wakhe. Yes, Ngiyaziwa kuba ukwazi lokho? cha bengazi ukuthi Yini uyaziwa. pho ekwenza ukuthi ugxumela amadoda abantu naye yakho? Ingoba phela uyaspenda, sabona abantu baspenda imali esikhathini samanje girl. Oh, kunjalo. Yebo kunjalo. All right. So, ubusugxilile wazi wafaka amanzipho ubudlelwane benu bawuthu. Cha bengagxilile kakhulu kahle nje na into yethu nje bingathi shu cause Wamtshela ukuthi nomuntu wakho wena straight. angikaze ngimtshela. So, mengasabone le video ngathini kuyi? Yo, angikazi singaqala ke kodwa phela nga-understanda vele umuntu uthatha emntwini naye nga-understand ukuthi bengingekho single. So, ubekuprovide ngendlela zonke. Yes, bespenda yonke into engiyifunayo nje uyayenza nje yonke into mengithi ngicela ukuthi akwenze without doubts. Oh, umthandela lokho wena. Yes. Okay. So, manje mawubona uphesini wakhe ebhalile ke-show ethi ngifuna nomuntu yaka Black Life TV, kufikani emqondweni wakho? Ucabanga ini? Ucabanga ukuthi wenze njani? Yo, ngoba ebhalile ukuthi ngifuna umuntu wami ayikho into engam-advise ngayo cause vele esikhathini samanje umuntu uyathatha emntwini akukho ngathi ukuthi umuntu wami ngedwa, cha akekho lo. Nawe ubu nomuntu wakho? Yes, mina nginayo umuntu wami. Okay, so angeke uzobe nandaba ukuthi sebehambe ibanga eningakanani nomuntu wakhe? Hayi ngeke ngibe nandaba cause mina nginayo umuntu wami as long nje umuntu wakhe engenzela izinto engiyifunayo. Janga. Ey, yabona wena. Uyabona Ngishayela kabi umuntu wami. Mana awugqoki icathulo zakhe. Awugqoki icathulo zakhe. Hayi bandla. Uzomunye girl esho ukuthi akanandaba ukuthi sehambe lephi ibanga nomuntu wakhe anayi ngalesi sikhathi. And noma khuluma kanje wena bungafila kanjani? Mase kuthiwa nje uyi awugqoki icathulo zakhe. Bengafila bad cause umuntu wami kodwa ke esikhathini samanje vele amadoda ngiya-understanda ukuthi umuntu wami umuntu engafika nje la endlela ethi baby yabo angisoftishe mase ngaphandle futhi ube umuntu omunye umuntu. Wena uthanda noba kahle kahle? Uthanda nomuntu wakho noma uthanda nomuntu wakhe? Ngithandana nomuntu wami, umuntu wakhe iblessa lami kahle kahle. Blessa? Yes. Kanjalo nje? Yes, kanjalo iblessa nje kwaphela. Okay, so mayibhala kule show engekho right wena uzizwa kanjani ngalokho? Ngiyafila bad cause umuntu wesifazane kodwa futhi at the same time angifeel bad cause umuntu wakhe umuntu wrong. Akumelanga ahambe emchithela eyoshela ngaphandle ebekhona ingoduso yakhe. Unesibindi ke nawe. Unesibindi. Nginesibindi sami. Uqhosha ngomuntu abantu naye indoda yakho? Yes, cause uyaspend esikhathini samanje sisebenza ngemali. Uthanda imali inkinga yakho. Yes, sisebenza ngemali ayikho enye into. Sisebenza ngemali. So wena umthanda ufuna imali yakhe? Yes, angimthanda ufuna imali yakhe nginayo umuntu wami.
So yena mekuphi imali umuntu wakhe wena umuphani? Oh, mengifuna obvious icacile lento le. Ngimnikeza impahla enkulu ayikho enye into. So impahla enkulu ufike unikeze yena umuntu wakhe uphinde uzonikeza umuntu wakho. Yes, ngiyayinikeza nomuntu wami because Awumind ngalokho? Angimind ngalokho because sisebenzisa protection. Okay. Ngiyakuzwa. So indlela afila ngayo njengamanje wena ungayigwinya yini mase kuthiwa ufila kanjalo ngayo manje? Cha ngeke ngigwinye because vele Ayigwinyeki ne? Yes. So why wenza so? Ukwenzelani wena? Because ngiyayidinga le mali le. As much as ngiyidinga Umuntu wakhe akakunika imali? uyanginika kodwa ayinjenganaye. Uyaspenda la kumina. Hayi ngithi sengikubone konke. Awunesibindi sisi uyangizwa? Girl emhlabeni umuntu uthatha emntwini akuphi ukuthi umuntu wakho wedwa. Umuntu uthatha emntwini umuntu Uthatha emntwini Hey, umuntu. ngicela ungiyeke. Uthatha emntwini umuntu. Uthi usahlala kule budlelwane lokhu Yebo. and awuzimisele ngokuphuma. And Nanoma angiyimisele. usumbonile uphesini wakhe sekubize kule show still usahlala. Ngisahlala because imali engiyidingayo. Sebenza ngemali la emhlabeni. Oh uyakondla kahle kahle. Yes, iyangondla, iyangifida, bless. Okay. Alright. Ikhona indlela ukuthi simfonele uphesini wakho khona sizozwa ngaye yena ukuthi ucabangani. Yeah, kunenkinga singamfonela. Ngiyacela ukuthi nisifonise. No, ngeke angeni. Ngiyacela siphinde simzame futhi ukuze sizozwa ngayo ukuthi ithini into yakhe. Ngiyacela siphinde futhi ukugcina nje. Angeni. Kanti usemsebenzini manje? Yeah, kungenzeka ukuthi bekade sigcinile ukukhuluma. Okay. Kwanzima because asikwazi ukumthola yena umuntu ozochaza. Because ngicabanga ukuthi uyena owazi kahle yonke into esayidini lakhe nasesayidini lakhe. Asimtholi. So usisi mayetha kaphumi kubudlelwane udecide ukwenza njani? Uhlala phuma yena noma wena ukhona? Ngikhona mina, I think wena uzophuma. Awindawo ne? Ngoba angindawo mina. Uyahlala kwi-relationship noma uyaphuma? Angiphumi ngikhona nami because imali engiyifunayo. So kahle kahle nithanda nomuntu oyedwa and niyamukelana ngalokho? Angikwamukeli mina. Mina ngimayi. Angeke ngize ngithathe leyo nto. Enayo indoda yakhe kumele ondliwe eyami. If uperson lo esimfunayo manje singamtholi uyayibona le video le. Ucabanga ukuthi uzofila kanjani njengoba wena usushilo ukuthi nawo person wakhe kuyikona ukuthi ulindele amashankura kuyena ukuze uzokwazi ukwenza kahle izinto zakho oyidingayo? At the same time uzofila bad kodwa ke uyazi ukuthi ngimnika kahle impahla enkulu akulula ukuthi amdala ahambe kanjani. Oh, okay. No ngiyakuzwa. Kushiyana ukwenza ke mama yeso. Yes, koshiyana Yes, ukwenza. koshiyana That's why ukwenza. nje spenda la kumina. Wazi ngani ukuthi uspenda kwena ngoba khona engayitholi kahle kimi? Angazi mina ngibona nje ukuthi hayi leyangispendela. Udlala ngawe. Akadlali ngawe. Udlala ngawe. Kaba spend la 1,000 lawa spenda Oh, uyaspend. uyaspend. 1,000. Yes. Nike nacabanga nafika phi ngezifo niya protect? Yes, sebenzisa protection. Oh, okay. Ngiyakuzwa niya protect? Has protected him. Okay. Ish. So kahle kahle ndaba u2 nabantu bakhe. Yes. Mina ngedwa ngumuntu wakhe. But uthakaphuma. Angiphumi. Uzophuma. Uhleli hlala. Uyayishola uzophuma. Angindawo. Hlela ukuzinza sisi kuyohamba wena. Koshiyana ukwenza mamazi. Hayi koshiyana bona. Inkinga ukuthi asimthole efonini. Mhlambe uyena umuntu obezochaza kahle ukuthi kwenzakalani ukuze sibe neshow ukuthi sibheke phi kusuka manje ke phambili kodwa manje ngingasimtholi. So menithi nina decide ukuthi noba u2 aniphumi shuthi kahle kahle nabantu bakhe boba u2 noba u2. Uyena ke ozobe sechoose ukuthi ukhipha ba. Ngoba khona oyedwa kumele ahambe. Futhi Angindawo sisi ngihlela ukuzinza. Ukusho kwakho nalokho. Ngihleli. Ukusho kwakho nalokho. Ngihleli nje sisi. Izwa ngami ke. Bakuthethana usendlini phakathi. Offer nini ubhuti wabantu? Offer Monday.
Oh, sekwazi wena. Yes. Uze- Ayikho esingayixoxi. Okay. Yes. Ikhona indlela ukuthi simbone, mhlambe kungenzeka avume ukuthi simshuthe noma cha. I think Indlela enimanzi ngayo. ingavuma. Ingavuma ne? Yeah. Ngiyacela ukuthi singayiphelelisi la le episode le kuba ukuthi silinda yena uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobathathu. Uyena umuntu ozocacisa ukuthi sithini istory phakathi. Ngiyacela ukuthi ningivumele kanjani. Okay, hayi nkinga. Mbukela bekhaya niyazibonela nani ukuthi siphetha kuphi njengamanje. Ubhuti wabanda simtholi. Ngicabanga ukuthi nizwile ukuthi i-call ayingeni isidalo. Okungenzeka ukuthi umatasa la ekhona noma mhlawumbe semsebenzini noma sekhaya noma mhlawumbe ifoni yakhe ivaliwe. Kodwa ke okwamanje isikhathi sizivalela and sizoboyela kunina senitshela ukuthi kwagcina kuphethe kuphi because ubhuti wabandi sizomfuna simthole. Ngeke kahle ezivalile ifoni yakhe njengoba singamtholi njengamanje. Kodwa ke sizolokho simlandelela nje aze avule ifoni asichazele ukuthi kwenzakalani kubona boba uthu usisi ngala akekho right. Usisi ngala uright yena ngesimanga sokuthi ufuna ucindezela lo kodwa ke angisho kanjalo ishow esoba naye esizoyithatha kuyena ubhuti ukuze sazi ukuthi ubani ayinaye kwi relationship ubani angenaye kwi relationship. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngiyangithanda kakhulu part 2 uyeza na kanjani bye. The Black Life TV